Iqembu iDA belifuna kuchithwe ngevoti uMorero ngemuva kwezinyanga eziyishumi kuphela eqokolwe kwezobumeya njengoba likhala ngokuwohloka kwedolobha kanye nokungalethwa kwezidingo ngaphansi kobuholi bakhe. Besishubile isimo ngesikhathi umkhandlu ubambe ivoti ngekusasa likaMorero kodwa ugcine enqobile. The councillors who abstained from this voting process, 43. The yeses, 75. The noes, 144. The motion does not pass. I-EFF igxeke iDA ngokungabafuni abantu bebala elimpisholo njengoba ibikade ifuna ukugudluza uMorero kwesobumeya. The DA, they don't like black people, they are racist people. They don't believe in black leadership. When we entered here, the mess that the DA did in the public safety is unimaginable. It's unimaginable. But we've never said that. Usotswebhi uSthembiso Zungu naye usindile kuleli voti. The yeses is 69. The noes is 179. Therefore, the motion does not pass. Kepha lamundla ivoti usomlomo womkhandlu uNobuhle Mthembu. Those that are supporting that the speaker must go are 212. And those who are against the motion are 48. Thank you very much, and it means the motion is carried. Owayimeya yaseGoli uKabelo Gwamanda ubeke izathu zokufuna kuchithwe usomlomo womkhandlu. Since assuming office as Speaker, Councillor Nobuhle Mthembu has failed to exercise neutrality in presiding over the affairs of this council. IGoli selibe nezimeya eziyisithupha kuleminyaka edlule kuzo kukhona uJeff Makhubo, uMpho Mwerane noJolly D Matongo abangasekho. Udokotela uMpho Phalatse, uKabelo Gwamanda kanye noDada Morero osabambelele kulesihlalo njengamanje.